Siyayithatha i-by-election, siyayithatha. Siyayithatha i-by-election, siyayithatha. Ethi Richmond ethu. Owethu wathu owethu. Uwile umbuso wamasela uwile. Uwile uSiril uwile. Uwile uBheka Mtolo uwile. Handla. Thank you very much. Ngisho uMtolo kaKhongolose ngisho lowethu. Igama lami ngingubonga inkosi uGift Education uMntwana uMakhojela Khanyile. Thanda nje ukubingelela abaholi bami. Holi beprovince ngokuhlukahlukana kwegaba zabo. Ube region, ube high command, ube ward, ube VT. Kodwa ngokukhulu ukuzithoba ngibingelele ama-volunteer nama-ground forces namalunga omkhondo ocela nishaye izandla. Bafowethu ngeke ngikhulume nje okwami ukuzofaka amazwi okukhuthaza ukuthi comrades kumnyama kubovu umkhonto kule wadi uzowina ngamalengiso. Ngoba lokhu usuku olungafiki. Okwethu sokuqala nje ikhansela lethu elilindile ukuthi abantu basewadini ubaphathe ngesineke. Sizothi njengoba ikhansela lizophatha ewadini ngeke lihole kuphela abantu bomkhonto kodwa kumele lihole nabe-ANC, lihole nabenkatha, libatshengise ukuthi thina uhulumeni wase-South Africa olindile sizobaphatha. Oqala esifuna ukumnakekela yilo ofake ikhanda lakhe ngaphansi kwaKhongolose. Sifuna ukuthi makuphela u2 months ebese egqoka isikipa somkhonto ngoba simphethe noma esicontesta. Comrades, okwami angisho lutho nje. Ngithi umzabalazo uyaqhubeka. Umongameli wethu uPresident Zuma ozosihola ngokweqiniso kuma local government election. Icampaign izosuka nje ngensuku ingaka. Next year comrades, masipala waseThekwini, masipala waseRichmond, masipala waseMgungundlovu, umasipala waseBhambatha, masipala waseHerikwana, umasipala waseKZN, yonke ama-region o-11 bonke bazoba ngaphansi komkhonto wesizwe. Lokhu sizokwenza la siqala la sase-Richmond. Comrades, ngeke ngaboshwa. Ngasho wathi iphathi lami. Boshwa ngaqala ngimncane-ke ngisakwi-Christmas phone. Ngithi abantu abafunde mahala. Ngoba si-understand ukuthi freedom charter yathi education must be free. Sazabalaza umuntu agcine eboshiwe. Kodwa ngathi ngiboshiwe ngakwazi ukubhala ngisejele ngaphasa ngamalengiso ngaphasa ngokhumlawo. Kulokhu ngecomrades kungizumile ukuboshwa ngoba bengigula ngawabona udokotela ngathi sengilethe isimnothi ngihamba ngophaqa namacomrade amoreji neprovince ngingayitshela ngalutho. Mangifika ngithi ngilethe isimnothi athi ama-Hawks shona phansi. Ngathi mina ngifuna ukuboshwa nje nempatha. Ngaboshwa ngemincane nisho ngani ngizoletha isimnothi ukuthi angiphathe ivest uvaseline nesixuku. Mangifika manje tshela ngizofika ibe yini. Ngifika ngiphethe ifoni nophaqa ngizoletha incwadi sekuthiwa ngishone phansi emgodini. Ama-comrade asondela-ke omkhonto ngathola ne-personal call kubaba uWillis wangifonela qathatha ngihleli ngaphakathi esitokisini. Mina kuphela-ke isiboshwe bezine fukile esitokisini. Ngivuma ngifile ukuthi ngikho nje mpela. Mina kuphela oshaya ividiyo ngaphakathi etokisini. Ngathi ngoba ngibophela ubala ngifuna ukunixhaphaza. Ngathi shutha mfana.
ngathi ngiboshiwe ngabonga uZuma ngabonga amagerila ngathi sohlala nakusasa angiphuma ngenani comrades usathane sinenqobile khona kade sebebhala ko Facebook kodwa sengibaxolela ngisasho lutho kubona bethi useboshiwe ngeke aphinde aphume uphelile ngaye lo mfana uyabheda wayenzani umongameli uZuma sammela ngeqiniso umkhonto ungakabibikho sathi baba uNcamalala uma eboshwa akangaboshwa bese kuphulwa imigomo yentando yeningi uma uboshwa eSouth Africa kumele uqale uyovela enkantolo ubuze ukuthi icala uyalivuma noma awulivumi bese uba nommeli okumele bese liyaqulwa icala uma utholakala inkantolo ukuthi iyakulahla bese kukhisha isigwebo ubaba uZuma kwathiwa ngoba uzanga kwiCommission kaBaba uZondo kusho ukuthi wena usuguilty kwangena amaveni enkandla engakaza vele isitoksini uma uyi-activist elineqiniso ongeke ukuvume lokho sathi ngeke kwenzeke lokhu kwathiwa hayi wayomongameli kunjani sathi ngeke sikhona sikuvume ukuthi ubaba uNcamalala aboshwe kube kuphulwa imithetho yentando yeningi sasingakabiki ikhundla comrade wangakabiki umkhonto futhi engizokutshela khona namhlanje engakaze ngitshele khona babesithuka bethi kuphelile ngoNcamalala yindaba uthumele uZuma ngoba useboshiwe kade upresident ngeke aphinde abe yilutho wena mfana kwakhanyile uyahlanya ucathi ungaboshelwa ubaba uNcamalala semdala kanje uzofela ejele ufundela kangaka uyisula uyisidomu kusho khona ukuthi imfundo iyahlanyisa yindaba uhamba ungena ushumayela izwi lokuthi baba akaphume ejele Zama ngeqiniso ngisho ukuthini na iqiniso liyaphilisa noma lingathatha isikhathi sasithina ndaba nokuthi ayomongameli ngeke aphinde abomongameli ngoba sasingazi ukuthi umkhonto usazoba khona umbusele emandleni kodwa zama eqiniso kunjani manje Bona babe ngithuke sesinabo la emkhontweni ngithola ukushutha labo ukuthi akhumbula ukubhala ku Facebook kunzi yami ngiyajabula ngoba usulibonile iqiniso ukuthi ubaba uNcamalala waye right kunoSiril Ramaphosa waye right ngo2021 zingakabiki ikhundla zamakhansela waye right ngo2021 ingakabiki legislature waye right ngo2021 ingakabikho inational nama command nani lento ehlezi kubekwana kuyo ngoba iqiniso aliyi ngesikhundla iqiniso likuthola endleleni kufana nokubumbana emkhontweni siyalicela ubumbano comrades sicela kuiVD sicela kuiprovince sicela na kuinational uqobo walizanga ngifuna ukushayisa ayifuni ukubumbana ngicela ukuthi umuntu ohlele eduze kwakho ukuthi it's nice to be here kumnandi ukuba lapha kwaza mkhonto ngiyakuthanda comrade lami nalo adebekiwe wakhipha njengocoordinator mtshele ngiyakuthanda comrade lami ngiyakuthanda la leadership usho mncane mningana mncane ngala ngaphambili amandla